Siyabingelela bazalwane egameni elihle lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha. Kuzo zonke indawo la lemiyalezo ufika khona emhlabeni wonke. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu ensukwini zokugcina ngegama lika Jesu. Kulezi insuku bazalwane siphakamisa uJesu Kristu ukuthi uyinkosi enayedwa, inkosi yamakhosi emhlabeni wonke. Ngiyamvuma wonke amakhosi, kubo bonke ababusi, bonke abaholi, kubo bonke abantu endaweni zonke, elimini zonke. Ngiyavuma ngiphumela obala ukuthi uJesu Kristu uyinkosi, uyangibusa ngesikhonzo sakhe, ngumntwana wakhe. Ungenzile umusa ngasindiso, bengingafanele, akukho kuhle engikwenzile, kodwa ungihawukele, wangihlambulula, wangigeza ngegazi lakhe, wangingcwelisa, wangihlukanisela yena. Izwi lakhe uyangifundisa mina ngoMoya oNgcwele usuku nosuku. Ungikhethile futhi ukuthi ngibe isikhonzi sakhe, ngibe isithunywa sakhe. Yilo msebenzi ke ngwenzayo, ngihlukanisela yena full time. Ngivumile nempilo yami ukuthi isebenzele yena yedwa, inkosi yamakhosi uJesu Kristu. Nanko kumyalezo ophuthumayo insukwini zokugcina. Ongaphansi komyalezo esiwaziyo sonke ukuthi kuhlanjululwa ibandla, liyangcweliswa, liyabuyiswa, liyarestorishwa, liya-alignwa, liyaqondiswa, liyalungiselelwa ukuthi uJesu Kristu uyabuya masinyane. Kumele libe ngcwele. Isikhathi siphelile bazalwane. Sebewuzwile abantu umyalezo. Laba basaresista kuyoze kube nini? Ngoba usulizwile iqiniso manje. Nawe uyazazi la ukhona ukuthi akufanele ngabe ukhona. Akuyona indawo yakho njengomntwana kaNkulunkulu. Lo msebenzi wenzayo akusiwona umsebenzi wabantwana bakaNkulunkulu. Akusiwona umsebenzi osembusweni kaNkulunkulu. Uma uhlala phansi nje ubusa kahle ingqondo, uma ucabanga nje, ucabanga ukuthi mayithi inkosi uJesu mayenziwe intando yakhe emhlabeni njengasezulwini, njengalokho enziwa njengoba injalo enziwe ezulwini. Ezulwini ucabanga ukuthi benza lo msebenzi wenzayo. Ingelosi kaNkulunkulu ibhiza lo msebenzi wenzayo. Ngale ndlela osebenza ngayo, ngale ndlela ofundiswe ngayo. Njengoba usebenza nabantu abangakholwa, usebenza nosopolitiki, usebenza nababulali, usebenza nabathakathi, usebenza nephingi, usebenza nefebe, usebenza negebengu, usebenza nabaqamba imanga. Uma ucabanga ke nje umsebenzi wenziwe ezulwini lo. Uyayazi corruption yomsebenzi wenzayo. Uyakwazi ukungalungi okwenziwayo. Lesi sikole ufunda kusona, le mfundo uyifundayo, lama subject owenzayo. Ucabanga ukuthi yona into uyamachina nje ukuthi ingelosi zihlala phansi zifunde lento oyifundayo ezulwini. Uba kuthiwa inkosi uJesu ibe khona physically, uyambheka nje uJesu ukuthi ubezohlala phansi ahlale njengawe edeskini afunde lokho okufundayo, lokho ofundiswa khona. uJesu masifunda ngayo izwini likaNkulunkulu eBhayibhelini elingcwele, akukho la uJesu efundise lento oyifundisayo wena nje obufundisa nje. Ngakho ubuthisha ngabe uyilecturer. Uyiprofessional, uyasebenza. Unabantu abahambelayo, ubenzisa amakhuzana ama-training, wenza ama-trainings, ubafundisa lokho obafundisa khona. Yilokho uJesu akwenzayo. Mathi uJesu uyabuya kwesibili uzobuya azokwenza lokho. Uzobabhizi ngalokho. Izulu lokho elibhizi ngakho nje manje, uMoya oNgcwele lokho abhizi ngakho njengamanje. Kanti kuze kube nini ngempela? Kuze kube nini udazi inkani? Kuze kube nini umelana noMoya oNgcwele? Ngoba uyeza ukuthi inhliziyo yakho uhlabekile manje. Sizofunda izwi kule video namhlanje egameni lenkosi yethu uJesu. Right? Izenzo chapter 26 verse 13 and 14. Emini enkulu Nkosi, yiphona inkosi uAgrippa, inkosi yambuso wamaRoma. Ngisendleleni ngabona ukukhanya okuvela ezulwini kudlula ukukhazimula kwelanga, kungikhanyisela nxa zonke kanye nababehamba nami. Kwathi sesiwile phansi sonke emhlabathini, ngezwa izwi likhuluma kimi ngolimi lwesiHebheru lithi, Sawuli, Sawuli, ungizingelelani na? Kulukhuni kuwe ukukhahlela ezenkandeni. uSawuli umuntu obengakholelwa ngalesi sikhathi evangelini lenkosi yethu uJesu. Abantu asebekholwa inkosi uJesu bathatha isinqumo sokudela konke okwezwe. Badela imfundo yonke yalelizwe njengoba sifundile kwenye ivideo.
Izenzo chapter 13 verse 8, uElimas, a sorcerer, a practitioner, a medical doctor, physician, esamelana nendlela yokulunga. Laba bantu masebedele konke, yonke leyo mfundo, yonke influence yabezizwe embuso wamaRoma, balandela inkosi uJesu. Umpostoli Paul ezisho ukuthi uyikholwa. Ngaleso sikhathi wayezazi ukuthi uphethe umthetho and akaze awubreak umthetho, akaze awuphula umthetho, akaze awuviolate umthetho. Uphethe umthetho uyawazi, ugcinile wonke afundiswe wona. And umfarisi uyahlonishwa, ilawyer, isazi imithetho. Then wayecabanga ukuthi labantu badukile. Waqala wabazingela. Abanye already basebebulewe. Esupportive kulaba ababulala abantwana bakaNkulunkulu. Ngalesikhathi ke manje ubhizi usethole ipermission, usethole iapproval yencwadi ebhaliwe ukuthi akabazingela amakhola wabophe enze lokho akuthandayo. Ufika ukukhanya okudlula ilanga, kuyamshaya uwaphansi emhlabathini nalaba ayihamba nabo. Usezwe iphimbo likhuluma ngeSebheru lithi, Saul, Saul, ungizingelelani na? Kulukhuni kuwe ukukhahlela ezinkandini. Uyangizingela uJesu lana, uJesu Kristu okhulumayo. Akasho ukuthi ubazingelelana abalandeli bami, wazingelelana namakholwa. Uthi ungizingelelani ngoba ibandla linguJesu Kristu, uJesu Kristu ulibandla. Ibandla lingumzimba kaJesu Kristu. Uyibandla noJesu Kristu awubahlukanisa abahlukaniseki. Mawuzihlupha abazalwane uhlupha uJesu Kristu. Njengoba nje sikhuluma amazwi kaJesu Kristu ukuthi wona wodwa aliqiniso angcwele avela kuBaba uNkulunkulu ezulwini. Siwambulelwa umoya engcwele njengoba sikhuluma nje. Then siya expose, siyadalula ukuthi imfundo yalelizwe yamademoni kaSathane yasesihogweni. Kodwa nje manje ubhizi wena uthi umzalwane usindisiwe uyaphikisana nale message. Ngoba uthi uprotector imfundo yasesikoleni uthinhle. Usabihlazo nokuphoxeka ukuthi wayipromote talent wayikhuthaza. Usaba ukuyithoba ukuthi ubuyele emuva uyotshela abantu ukuthi I was wrong. Kwakumele ngishumele uJesu yedwa, ngiphakamisa uJesu yedwa. Ngaba wrong ukuthi ngiphakamisa imfundo yamademoni, imfundo yaSathane, imfundo yezwe, imfundo yabezizwe. Ngangenalo ulwazi ukuthi lento yabezizwe yapresentwa kimi yinhle right. Unamahloni manje uthi uphumela ubala, uphenduka ubatshela abantu ukuthi ngiyayiyeka yonke lento, ngiyayidela yonke lento, ngilandela uJesu Kristu yedwa. Lo Saul ke ngakabi uPaul wayehlupha amakholwa adele konke. Njengoba namhlanje nje manje siphumela ubala sithi uJesu Kristu uyinkosi yedwa, izwi likaNkulunkulu lanele kuwo wonke ama-aspect okuphila. Sihamba ngokukholwa izwi likaNkulunkulu, siyalethemba. Liyasiprovide, hayi ukuthi lizosiprovide, lesiprovide kuyimanje liyasiprovide izwi likaNkulunkulu. Sikholwa yilo uNkulunkulu uyiprovider yethu. Izwi lakhe lingukuphila kwethu, lingamandla ethu, likho konke kithi. Kodwa wena uyaphikisana nalokho ngoba uthanda odokotela, ngoba uthanda ifundiswa, iprofession, ngoba uthanda izinto ematerial. You are a materialistic person, and immaterialism is an idol on its own. Hamba check i-dictionary. Wena unethixo zakho, wena uyathanda ukucelebrate izinto ezicelebratewayo kulelizwe. When uyathanda ama-titles, izo zonke ithixo lezi, izo zonke ithombe lezo, uyathanda ukucelebrate ama-titles, uyathanda ukubizwa ngama-titles, bishop, uyathanda ukubizwa ngumfundisi, uyathanda ukubizwa ngani ngopastor, uyathanda ukubizwa ngomvangeli, uyathanda ukubizwa ngompostoli, uyathanda ukubizwa ngani ngeleader, uyathanda ukubizwa ngobaba, uyathanda ukubizwa ngomama, uyathanda ukubizwa ngawonke ama-titles akhona lawa. Uyathanda ukubizwa ukuthi uyithisha, uyathanda ukubizwa ukuthi udokotela, uyathanda ukubizwa ukuthi uyi-CEO wethile, inkampani ethile. Uyayithanda izikhundla zasezweni. Manje unezinhloni, awufuni ukuphumela ubala ngoJesu Kristu yedwa ukuthi uyinkosi yakho, uphila ngaye yedwa, ulandela yedwa, uphiliswa nguye. Awukwazi ukusho lokho. Noma kunjalo futhi akupheleli lapho. Abantu abaphumela ubala ukhuluma kabi ngabo kwabanye. Usazoyilanda ngale mphefumulo oyilimazayo, usazoyilanda ngale mphefumulo oyidisturbayo, le mphefumulo oyiconfusayo, le mphefumulo oyihlalisa ekufeni.
ngoba le system elelizwi ukufa ikubhubha yasesihogweni usazuyilanda usazuyiphendulela kanti uNkulunkulu bekwenzela umusa ukuthi uthole ithuba lokuthi nje manje uyihlambulule uyingcwelise uxolise uyithobe uNkulunkulu uzokwembatha uNkulunkulu uzokufihla inkazimulo yakhe ikufihle uxolise kubo bonke abantu ukuthi no ngihlabekile manje iqiniso sengilizwile imfundo yasesikoleni kaSathane yamadimoni ngiyikhuthazile ngaze nganibeka izandla nganithandazela ukuthi nibhale kahle niphumelele nganithandaza ukuthi nithole imisebenzi ngangiyrongi sengambulelwa iqiniso manje ukuphila konke kunguJesu Kristu usinikeza khona kuchichime uJohn chapter 10 verse 10 lemfundo kaSathane ibizontshontsha ibulala ibhubhise ngiyaphenduka manje ngishiya konke ngicela ningixolele kungcono ukulahlekelwa abalandeli ade bekulandela kungcono ukuthi ube embarrassed kubantu abebethembele kuwe ngoba ubukhuluma into yokubatsho kwendlebe zabo ubachazela ukuthi manje ngikholwa inkosi uJesu sengidinga uJesu yena yedwa ngizophila ngoJesu yena yedwa nanti iqiniso lithi izwi kaNkulunkulu oyithobayo uyakuphakanyiswa kodwa oyiphakanisayo uyakuthotshiswa uma ungayithoba njengamanje wehle uluze lo yonke trust abantu ade benayo ngawe so lethu uzogain trust kaJesu Kristu wavuka inkosi yamakhosi ngamandla kaMoya oNgcwele ubaba osezulwini akwethembe futhi then uNkulunkulu uzokuphakamisa uma uyithoba uphenduka akupheleli lapho ubakhuluma kabi abantu abathi bakhuluma iqiniso ushonka amagama amabi amagama ahlambalazayo uzowasho nokusho ukuthi bayahlanya baphambene basangene bayagula bayizingulube ubungazi cela uJesu akuthethelele bayakuthethelela labo bantu bathukile cela kuJesu ukuthi akuthethelele ithuba lisekhona akucheck impilo yakhe yonke izinto oyikhulumile izinto oyicabangile izinto oyidlinzile kuze kube nini kicking against the goats kicking against the pricks. What is a prick? It's a sharp object. Yinto ecijile othi mawukhahlela against yona iyakulimaza njengomkhonto njengomcibisholo uma ngabe lento imisiwe iwumcibisholo ithe wena uzokhahlela kuyona then uzolimala inkosi uJesu ithi lana kuMphostoli Paul kulukhuni kangakanani ukuthi ukhahlele ukuthi ukhahlele ezinkandini kulukhuni kangakanani ulwisana nabantu bakaNkulunkulu abakhulumisa kaNkulunkulu elipure eligenuine elizosiza abantu likhulula abantu lihlambulula abantu lingcwelisa abantu liphilisa abantu babe ngabakhululekile impela ulwisa lokho ngoba uthi uprotecta lemfundo uprotecta leligama uprotecta isithunzi uprotecta ukuhlonishwa ohlonishwa ngakho la ukhona uzofukushiye wakufica la izweni awufikanga nakho uzokushiya la izweni awangeke uhambe nakho into ebhlungu kuzokunamathela ngoba ikhona ukuzodecide ukuthi uyapi njamanje kuthiwa ngikutshela ukuthi uma uqhubeka uembrace uprotecta upromoter imfundo yamadimoni yasesikoleni salelizwe then isiphetho sakho isihoko uyesihogweni kodwa usangakushintsha that fate usangakushintsha lokho usangashintsha leso siphetho esingaba sibi kuwe usangashintsha njengamanje ngokuthi ubuyele kuJesu Kristu na yedwa ubuyele kubantu bonke abaziyo ubuyele bonke abantu obatshela ukuthi ngiyaphenduka manje ngiyayeka ngiyidela izinto zonke zalelizwe mina nginikela kuJesu Kristu yena yedwa inkosi yamakhosi ngizophila ngezwi lakhe lona lodwa inkosi uJesu ithi kuMphostoli Paul Saul uyalazi igama lakho njengamashisho njalo isho njalo njengamanje inkosi uJesu isho njalo inkosi uJesu mhlawumbe igama lakho uzodwa mhlawumbe igama lakho unhlanhla Felix Agrippa kulukhuni ukukhahlela kuwe ukukhahlela ezinkandini uJesu yena uyibiza ngeenkandi uJesu uyibiza ngegawudi ngamazwi if wena uma against uJesu Kristu uzilimaza wena uyizwisa wena ubuhlungu phenduka ngizophuthumisa lo myalezo nathi ithuba lokuphenduka uyihlambulule egameni likaJesu alright uma sifunda ngesingisi
King James Version ithi, and when we were all fallen to the earth, I heard a voice speaking unto me and saying in the Hebrew tongue, Saul, Saul, why persecutest thou me? It is hard for thee to kick against the pricks. Lithini igama elithi pricks. Strong's Light G2759. That is the strong numbers. Ungayiguglisha lokhu uzanalo version leyo enaleyo dictionary. Definition ithi a sting as that of bees. Into ecijile efana nani nodosi lwenyosi. Ethi mayihlaba kube ebhlungu. Ithi ke inkosi uJesu, ungizingelelani na? Kulukhuni kuwe ukukhahlela ezinkandini. Yini izinkandi? Yilento ecijile efana nani nekhuzana yenyosi. Nani nekhuzana sting. Isting senyosi. Noma scorpions skafezela. Noma locust. Since animals wound by their sting, and even cause death. Njengalokhu izilwane zihlabana zilimazana ngani ngezindosi zazo. Futhi ngalelo dosi lo isilwane siyakwazi ukuthi sibulane njengase scorpion. Khona ofezela abano poison abathi mabekuncizile ungafa. Kuno poison. Khona inyosi uma umuntu ungamfaka enyosini zimncinze inyosi zimhlangazele zimhlanganyele zimboze zimncinze angagcina efile umuntu ashawe inhliziyo yafe. So ke Paul attributes death personified as a sting, a deadly weapon. Inkosi uJesu ibuza umbuzo ithi inkosi uJesu nansi warning, kulukhuni kuwe ukukhahlela ezinkandini. Kama emazi uJesu yena uthi uyilezi inkandi uyilolu dosi lolu, uyile sharp object lento ecijile othi wena ma uzomelana naye uJesu Kristu uzibulala wena uyigwaza wena ngowakho. Iwarning le kuMphostoli Paul okade uSaul ngalesa sikhathi. Iwarning kuwena kuyoze kube nini umelana nemessage, umelana neqiniso. Njengamanje uzama ukukhahlela ezinkandini. Iqiniso likaNkulunkulu, izwi likaNkulunkulu liyisikhali. Izwi likaNkulunkulu libukhali lidlula inkemba ehlaba nhlangothi zombili. Wena ukhahlela against izwi likaNkulunkulu usilimaza wena. Kuyoze kube nini? Leli zofuna ukubatshela lona abantu. Uma ngabe uthi unomholo nebandla kunebandla liholayo, ufuna ubatshela iqiniso abantu. Wena uma epulpiti abantu mabefuna ukuthatha iqiniso, wena uyaba discourage. Kuyoze kube nini? Abantu bafelwa inkosi uJesu wena ubafelanga abantu. Now abantu bafuna ukulalela uJesu, ukobey uJesu benza intando kaNkulunkulu ophilayo. Wena uyaba discourage wena umelana noJesu wena. Njengamanje uJesu uhlambulula ibandla lakhe. Bonke abamvuma ukuthi uJesu Kristu abe inkosi. Uyabalekelela njalo uyabasiza uyabahlambulula. Bafuna abantu bathatha inqumo zokuyihlwanisela uNkulunkulu ophilayo. Wena ubhizi uyabalwisa njengamanje. Kuyoba kukhuni kanganani kuwe ukhahlela ezinkandini. Sasa lolu dosi mase lukuhlaba. Selihlaba ifamily yakho. Uzobalekela kubani? Ngoba phela lo Jesu ufuna ukubalekele kuye, uyo lomelana naye njengamanje. Ozohlambulula ibandla uzogeza umzimba wakhe, ukhipha yonke into yeswe, ewumqondo kaSathane, ewumqondo weduku, umqondo wenkohliso, umqondo wobubi ofakwe kubantu through school education, neprofessionalism, materialism, celebrations. uJesu uzolugeza ibandla lakhe. Wena uyalo umelana noJesu esiza abantu bakhe, esiza ibandla lakhe, esiza umzimba wakhe. Kulikhulu kangakanani kuwe? Okay, bengithi ngibuze lo mbuzo nje, uNkulunkulu uthi ngibuze lo mbuzo kuwena ukuthi ke kuyoze kube nini umelana neqiniso? Kuyoze kube nini ungafuni ukuzithoba wehle, uvuma ukuthi awenza kahle wonile, uqale kabusha, uqale phansi, ulandele uJesu Kristu, ushumayela uJesu Kristu ophilayo, ukhuthaze ngoJesu Kristu ophilayo. Uma ngabe ukhona uzwa le message akwasindiswa, phenduka uvuma uJesu Kristu abe inkosi, umamukele bese udela konke kwalelizwe. Usuzwe ukuthi isikole ifundela esikoleni ekaSathane yamademoni. Usuzwe ukuthi imisebenzi professionalism ekaSathane yamademoni. Ama celebrations wonke akaSathane yamademoni. Usuzwile lokho.
dela konke ke nje manje ngokusho kwenkosi uJesu desa konke nakho abela abampofu uze ukwazi ukungilandela yilona lo uthanda ukuze emva kwami makazidela athabathe isiphambano sakhe imihla ngemihla angilandele ngoka Luke chapter 9 verse 23 bese 2 verse 26 onezinhloni ngami nami ngizoba namahloni kusho inkosi uJesu unamahloni okuphumula obala ngoJesu Kristu ukuthi awusezuka ikhuluma ilanguage yalelizwe yokuthi akiwe ekoleni akufuna imisebenzi yalelizwe unamahloni kulungileke noJesu uzoba namahloni ngawe kodwa ubusangakushintsha lokho uphumela obala ngoJesu Kristu njoba ngenzile nje nami nabanye sebenzile futhi nawe ungabalelo kulabo benzile you'll never regret it ngeke uzuyisole nangelilodwa ilanga empeleni uyombonga uJesu umdumise uma uvuma uyithoba uzozwa ukuthula uzozwa inkululeko uzozwa amandla uzozwa ijoy ithelo sikamoya ngaphakathi kuwe more than that uyojabula uma uJesu selanda ibandla ungasali uyojabula uma usufika ekhaya ezulwini uthi kanti uNkulunkulu ungenzela umsonga ngako unithande kangaka siphakamise uJesu nayedwa bazalwane asiphendukeni lo myalezo ophuthuma egameni likaJesu ebengudlulisa kule video khetha kahle inkosi yomusa sibusise egameni likaJesu amen.